bahlobo bami, igama lami ndinguSulungeka, bandibiza ngufata, umkawu ungqishela unomsheshe, umagatyana solondubisi. Namhlanje bahlobo bami ndizonethulela uhlelo enilithanda kakhulu oluthi na Inkolo Nomto Musha.
audience ibe ready. Omama bazothi ngamemeza ubusuku nemini. Awungizwanga ngani. Intombi zentethelele ngiyibizile, ezibhalisile fanele ngabe sezimlapha ya. Amajaji are ready, audience is ready. Over to you.
wathula thina sikhontunyaze wahlala wathula thina sikhontunyaze wena Nabachu wena wahlala wathula thina sikhontunyaze.
Njengamanje estage kungena umndeni weZulu Temple spiritual gospel. Over to you umndeni weZulu.
kakhulu umndeni wezulu temple. Njengamanje babukeli ngizonethulela umnumzana ucele osekomedini leNabachu baba. Ngiyabonga. Ngu Mr Cele lo ophathiswe umsebenzi wokuba ngusihlalo ku region yakwaNabachu, iNorth Coastal Region ekwenzeni umsebenzi wonyazi lwezulu. Namhlanje sisendaweni yaseMazimeleni emfudumalweni la okuhlangene khona abantu abasha la bezobungaza khona umsebenzi omkhulu esawunikezwa uNkulunkulu wethu wabantwana. Namhlanje la sizoqhudelana abantwana ngomgidi nangomculo la bezofundisana khona ngamaculo aleli bandla ukuthi agidelwa kanjani. Okubaluleke kakhulu ke ukuba khona la kwabantwana bayibethole nethuba lokuthi bethole iziyalo ukuthi uma umntwana waleli bandla uyiphatha kanjani nange ukuthi ke inhlonipho ibaluleke kanjani kumntwana kakhulukazi kuleli bandla. Bese kuba ukuthi okunye sibafundise abantwana kakhulukazi laba abenza matric no grade 11 ukuthi yini okufanele beyenze uma sebe lapha ya ku grade 11 na ku matric uku-applyela kakhulukazi ezikoleni lezi eziphezulu. Siyayisibalekelele kakhulu ukuthi ku-apply kanjani nase izifundo kufanele ukuthi beyikhethe ukuthi iziphi. Siyafisa ke ukuthi kakhulukazi kubazali ukuthi bebadedele abantwana beze embuthwaneni kanje yentsha njengoba silanje namhlanje ikhona neminye elandelayo mningi ngoba kuningi abakuzuzayo abantwana if besembuthwaneni ekanje. Siyacela ke kubantwana kubazali kakhulukazi ukuthi besilekelele kakhulu nabo futhi siyafisa ukuthi bebe ingxenye yalezi inkomfa zentsha. Siyabonga kakhulu ke koza kwethu esinabo la namhlanje abathe baba ingxenye basilekelela ekutheni lo mcimbi wabantwana ube impumelelo njengoba sibona nje abantwana basuka indawo ngeindawo la ngaphansi komlalazi namhlanje bayingxenye yale nkonzo yanamhlanje yentsha. Uma sisuka la ikhona inkonzo elandelayo ngomhla ka9 June la futhi kube buthene khona abantwana senza khona okufanayo. Siyafisa ukuthi abazali besidedelele abantwana bebe khona kuleyo nkonzo leyo. Siyabonga. Njengoba senivile ke bahlobo bami uhlalo ucele nje bese siyalile egqugquzela intsha ukuba iziphathe kanjani. Umdlalo omuhle uqhubeke. Indodana kaShembe
sesisesuphi isikhathi bafowethu. Ngicela nje sishayele impophomeni temple izandla. Engenayo njengamanje impophomeni temple. Audience,